ISETA yenye yama-institutions awu-21 eSouth Africa ane-mandate yokudevelop ama-skills for the economy of this country. Thina sispecialize kwizinto zokwakha okubizwa i-construction built environment, yonke into ehlangene nokwakhiwa kwemigwaqo, ama-bridge, amabhilidi, izindlu lezi abantu abahlala kuzo, zonke nezinto ezenziwa endlini nasesakhiweni zibelonga kule SETA okuthiwa i-Construction Education and Training Authority enama-office ke South Africa yonke ne-head office yayo in Johannesburg. Bengoje besokwethula isikhungo semfundo ephakeme yokuqeqesha abantu ngezamakhono, senza i-SWOT training lokuthi ukuphendulwa kwesoyi la sekulungele khona nokuzo-introducer noma sazise usonkontraka emphakathini ukuthi nayo inkampani ezokwenza izakhiwo lezi ezidwetshiwe zalapha ngokwama-architectural drawings esakhiwo. Kuzokwakhiwa i-skills development center sokutraina abantu kwizinto zakwa-construction njengo-plumbing, electrical engineering, carpentry, i-painting, abo-roofing, tiling, nakho konke okunye okuhlangana ne-civil engineering, electrical, etc. Umthetho wase-South Africa wezokuthenga i-procurement ukuthi i-local noma abantu bendawo bawathola amathuba, nanjengokuba le project vele ibelonga kwi-scope esingaphezu kwa-50 million ozospend kwakhiwa inqalasizinda leyo yokutraina. U-30% walokho kufanele uspendwe locally, ngabe ukuthenga i-material, ukutrainwa kwabantu nokuthi basebenze, ney'nkampani kuma kunemisebenzi eziqualifya ukuyenza zizowathola lawo mathuba. Futhi lesi sikhungo esisakhiwa laba bakwi-training abadinga i-practical exposure noma experience nabo bazonikezwa ithuba lokuthi basebenze kulo msebenzi ukuze bakwazi ukugraduate ingane zasema-TVET ikakhulu. Silindeleke ukuthi umphakathi uyisaphothe le project ngoba uzoshintsha iy'mpilo zabantu basengoje nentsha yabo ukuthi bangaphinde basokole uma bedinga ukutrainwa. Ngisho ubaba lo ohleze emakhaya obiya uthango lwengadi, lesi sikhungo yonke into yakwa-fencing iphansi kwa-construction bazoyikhona ukuyifunda, nokuningi nje abangakufunda ukulungisa imizi namakhaya nempilo-ke, ngoba uma kutrainwa kuphinde kutholakale namanqushana okuthiwa i-stipend noma i-allowance ukuthi umuntu akwazi ukuthenga insipho ne-perfume akhona nokubeka iplate etafuleni.